Namhlanje insizwa yaseMandaba indlamlenze ngiyabona njengamanje abasebethelekile akahambi kedwa hamba nezinsizwa zonke kugcwele kumnandi ngendlela eyisimangaliso. Ingakho ke sithi ke namhlanje ke mlalelo Khosi FM uyazi ukuthi ke konakele uDisember. Khuzani mfowethu njani? Bathi lima ready. Usungenile usufikile? Hayi sengikhona ngempela endlini zomsakazo ngiyabingelela bonke abantu eNingizimu Afrika. Ngiyazi ke amabhinqa ami ngenyawo njengamanje amablunishin ami ngenyawo athi yangena inkosi. Ngale ngakubona umemeza ko Facebook lapha na ko Instagram ko TikTok ngasho ngathi okay all right. Uthi ntambama ngikho. Washo wathi hayi ngiyobe nginayo le. Hayi noma kanjani sengikhona mabuthelezi ngikhona endlini zomsakazo konakele kakhulu ngiphakathi impela inkulu indaba engize ngayo la. Inkulu indaba mfethu. Angizile ngokunye. Kodwa wena uKhisimuzi uphathe kanjani ke sisakhuluma nje ukuthi inkulu indaba? Ayi uKhisimuzi ungiphathe kahle kodwa phela ungakhohle ukuthi thina ngithi uKhisimuzi usudlele emgwaqeni. Ingakho maqala uJanuary sayithi hayi ake senzele wethu uKhisimuzi ngoba singekho kulo. Sihleze sisemgwaqeni. Inkulu indaba kade ukhuluma ukuthi inkulu indaba nayi indaba yengoma ehlukanisa unyaka sifuna ukungena thina ku2024 asikwazi ukuyingenela ukhozi lingamemezile ukuthi yona yipi ingoma ezohlukanisa unyaka. Kuthiwa kuKhozi FM izona station esemthethweni ezobehlukanisa unyaka bese kuthiwa abanye kabathule. Abanye abathule. Okokuqala nje Rosa sengibabingelela abantu ngifisa ukusho ukuthi kuyilithuba leli okumele sishayile ihlombe singumaskandi ukuthi kuqokwe ingoma zize zibe mbili ezimele umkhakha owodwa kamaskandi. Siyabona nako gospel bese kubona sikhalela nako hip hop ukhozi sakhala lazizwelwa njengamanje ngithuba ukuthi sibonge sishayile ihlombe ukhozi ukuthi nathi singumaskandi khomba ukukhula endimeni ukuthi sesiyakwazi nathi ukuthi kufakwe ingoma zize zibe mbili. Ngithi ke ayikwazi ukwehlula ingoma zehlulwe zize zibe mbili. Kumele yodwa kube yona ezohlukanisa unyaka. Khona ingoma kufanele ihlukanise iyodwa nje impela umjolo lo. Mana kusasho njalo ukuthi umjolo ugabe ngani mfethu ngoba ngifuna ukwazi ukuthi ugabe ngani ususho kangaka usuthi hayi umjolo kufanele kuhlukanisa unyaka. Suke umjolo lo suke ngelono. Angisho ngamanje ngithe abantu emangiphosta explain ngathi ngicela ukuthi uma sengingena okhosini bebamba amafoni bonke. All right. Ngifuna bevote bukhoma ngikhona la bese besale sebevota ke sengihambile. Ngithembe nje ivoti lomlaleli ukuthi uyena umlaleli nomlandeli ovotela lengoma njengoba sazi ukuthi sihlale yo number 1 amaviki azaba amabili. Angaze ke singaqhamuka umlingo evikini lokugcina sokuthiwa umlingo ongaka ususukapi. Ngiyakuzwa kodwa nje wena uthi ubona ukuthi kothi makuthiwa 5 4 3 2 1 bese kwenzeka suke umjolo lo suke ngelonota ama-cricket akhulu bese kusho ama-cricket. Hayi lo kusho ama-cricket ngafana ngapha bakuvotela kanjani mfethu? Abantu ngicela njengamanje abangithaba ababamba amafoni emakhaya abantu ngicela beye endaweni la ukuthunyelwa khona ama-SMS la nje obhalela khona isithandwa sakho noma ubhalela khona umuntu wakini engabuthwelale kahle engabe uyambingelela ufike ubhale lapho ukuthi ingoma bese ushiya isikhala ubhale u-E makuthiwa A-E makuthiwa A-E nakuze ngicishe ngashiya uhlamvu kaDuma makuthiwa A-E ubhala lo uthi ingoma bese uthi E bese uthumela ku W3 W6 5 uthi ingoma bese uyathumela ku W3 W6 5 uthumela ke noma ikangaki ebusuku isemini uyavuka before nje uphaphama efonini yakho. Uyazi wekhuzana kungenzeka nje usho uthi impela ngizowina uyasho umuntu athi ngiyakhona ngizofika ngimshaye nge-knockout lapha ya uma ngabe kuyodlalwa isibhakela kuficakala ukuthi uyena oseshawe ngo-knockout ake sithi awusawini mfowethu ubona ukuthi kulezi insizwa ngoba phela uqhathwanga nabafanyana nje uma uyibuka zonke njengoba ziwu-10 zika nje uyabona ukuthi kunzima laphana ubani ocabanga ukuthi uma kungawinanga wena ubungathi wena hayi ngincamela kuwina usibani bani. Uyabona la Rosa kuyenzeka lihle ngempela iqiniso kuyenzeka uthola ukuthi uthembile ufike lapha insizwa zekushaya phansi ngoba phela wazi amakhuba lensizwa wazi thaka kanjani la ithaka khona kodwa ke kuyobe kuyaqala ke emlandweni engathi nje mhlambe engangimisa kabi hayi iplan ngabe bangenzela iplan impela ngabe khona iplan eyenzakalile uthi ukudlala Thukzin ngabe khona iplan aqhamuke nayo uyena umuntu ombhekile ukuthi hayi lo awufuni ukuthi asondele uyena engimsabayo ngoba akaze ngiqhathwe naye. Most yabo esinabo lapha sengeke ngaqhathwa nabo ngiyabazi ukuthi akubona abantu abaye benginikeza inkinga angazi ke yena ke uThukzin ukuthi uphethe siphi ngoba siyazi iplan ayiphethe asiyazi iplan yakhe. Okay uhamba kanjani ngiyazi ukuthi kuyo yonke indawo uyabizwa ngapha
nihambana ngaphi izimi kanjani obani abaqashayo kuma kwenze njani yabona nje ekonakela kakhulu mangisuka la ngiya lapha na edokodweni ngiyoshaya khona kanti ke ngizwe ngeSaturday ngizobe ngilapha na ke eScourt okay eScourt Mtshezi Conference ebese ngiya eMtshezi Music Festival ngifike ngishaye nakhona kanti ngomhla ka31 ngizobe ngikwiGumba Fest ngala eBay eMhlathuze Sport Complex bese ngisuka lapho ngiye kwiDurban Fact lela iPeople's Park mangisuka lapho ngakwi Last Dance ngizwile ukuthi iGumba Fest ithe iunikeza mina 12 o'clock okay kwathiwa iFact iunikeza iPlan uThukzin all right kwase kuthiwa ke iLast Dance sebeyobona nabanye okay kusho ukuthi nje kuhlelekile yonke into hayi kuhlelekile ke mlaleli usekhaya nje sazophinde sikhipha amathikithi eGumba Fest ngiyazi ukuthi uyathanda kakhulu ukuthi ube ingxenye yeGumba Fest siphinde futhi sikhipha amathikithi eLast Dance indaba imi kanjena ke ama bookings ke yonke into mhlawumbe abantu abafisa ukwazi nokulandela einkundleni zokuxhumana benze kanjani ngicela nje abantu beye lapha na epage lami lika Facebook befike bebhale lapha ukuthi befike beseshe lapha ukuthi Khuzani makwabhala nje uKhuzani uFacebook usoyenza izinto zibelula makwabhala uKhuzani bavele bevelezele uKhuzani ono blue tick eceleni uyena ke impela ke lapho ngangilandela lapha kanti makufuna ukungibhuka kukhona i-email ethi info@indlamlenzeproduction.co.za kodwa ke ngicabanga ukuthi ama booking njengamanje sesingamukela azosuka ngomhla ka3 yale ngoba kusuka manje kuze kuyovalwa sekonakele abantu ngakhohlwa ukuthi sokuselinsuku embili mangaphosisi usihlukanisa unyaka abantu asifike nenyakeni omusha sonke siphelele sonke sifike enyakeni omusha siphelele kumnandi kunjeyaya singeneni ngengoma enomlayezo esingamchaza nomuntu ukuthi isho ukuthini iqonda ukuthini iyaqwashisa iyakha yenzani ibalekile lonto leyo okay konje sivota kanjani usikhumbuze uma sivota ngiyacela abantu emakhaya ngiyazi ukhozi linamandla abantu bazovota uma ungavotanga nembeza wakhe umuntu uNkosi yami uzokhuluma naye uthumela ingoma bese uthumela ku33665 abantu ngisitela kusuke manje ukukhalima emaye kuze kuyovalwa bevota okay siyadedela manje mfethu uzoshaya ingoma zakho ulalela umlaleli ekhaya umlayezo njengawusho emndenini wakwangema ngokudlula kaDokotela uMbongeni Ngema ngidumele kakhulu uselapho umalume wami ke ubethe noma sifonelana ngimbize ngomalume ngoba ngizalwa khona kwaNgema ngibhlungu kakhulu ngendaba esilale nazo izolo angazi ngachaza ngithini umhlaba wonke umangele umhlaba wonke usemanzini uwile umuthi omkhulu bese ngakulindele ukufake uyakwazi ukuthi ukulisela kuqhamuka ngesikhathi ningazelele sithi emndenini wakoMadlokovu koMuji koMadlokovu sabelo yabizwa ubizwe ePitoli wavuma bebizela ukukhuluma ngomhlabathi wakenomalandela sithi nilale ngokuthula kulowo manzi enikuwona sonke silahlekelwe ngikhalela sonke isizwe ngikhalele nami ngobaba konakele kakhulu kodwa uNkulunkulu uzosipha iqhinga lokuthi sizodlula kanjani siyacela siyafisa asibambe nenyembezi